Ugqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele usenxuse amaphoyisa ukuthi azwelane nezisulu zodlameolubhekiswe kwabesifazane kanye nezingane. Ucele ubevakashele eNorthern Cape njengengxenye yomkhankaso wezokuphepha. Utshela amaphoyisa ukuthi akuwona umsebenzi wawo ukuyala izisulu ukuthi zixoxisane nabasolwa noma babuze ngeqhaza labo. Beziphume ngothi lwazo ezikadalawane zizoqinisekisa ukuthi bonke abantu baseNingizimu Afrika bafika emakhaya bephephile. Sekucelwe ukuthi kube nozwelo ebantwini ababhekene nodlame oluyamaniswa nobulili. There are issues that are raised, complaints that are raised about the police. When women go to report at the police stations, you find that they are not very sympathetic. The officers, they are not very understanding. They chase away the women to go and negotiate. Is one thing that we are simply saying you can't do it. Yours is to protect a victim and make sure that those people that have done that bad things are arrested. Ukuvakashela kaCele lapha kuyingxenye yomkhankaso wamaphoyisa wokuqinisekisa ezokuphepha ngalesi sikhathi samaholiday. Emgwaqeni uN12 North bekubanjwe izivimbamgwaqo. Kuboshwe abantu abayisikhombisa abatholakala bengenayo imvume yokuba kuleli kanye nokutholakala nezilwanyana zasendlini. We feel safe, man, because of now we can see that the police officers are visible there. So the community, I think the community is safe. Ucele uthi amaphoyisa azobe ephume ngothi lwawo ngesikhathi samaholiday kaKhisimusi.